Umholi we-DA uJohn Steenhuisen uvakashele umphakathi waKwaZulu-Natal ezozwa ngeyinkinga obhekene nazo. Uthi izakhamuzi ifuna idingo nqange. Ubese sifundazweni ngaphansi komkhankaso i-Real State of the Nation Tour. Umholi we-DA ubemetasa namuhla ehambela isifundazwe. Uqale ngokuvakashela emjondolo yaseClearwood eningizimu yeTheku. Izakhamizi zikhala ngesimo ezihlala ngaphansi kwaso nokugqoza kwezidingo zomphakathi. Zikhala ngokuthi lama toilet aqala ukuba nenkinga kusukela ngo-2017. Khona abantu abasebenza kwamasipala kodwa abasasebenzi manje batelekile, abasawa clean ama toilet, bathi bakhathele kodwa manje bayahola. Ugesi wethu uyahlupha kakhulu. Njobona intambo zoqhaqha lana and futhi nenye into mengabe kunethe ezindlini amanzi ageleza kuthina kakhulu la. Namathuba omsebenzi cha kuyasibhedela kakhulu. Ubuye wahambela ePhoenix enyakatho yeTheku. Lapha uPamela Knight ongumfelokazi akanalo ikhaya ngemuva kokuthi indlu yakhe yashaya ngqonqa ngo-2018. I'm still getting the water bill and I'm still getting the lights bill, which I don't even have water here. Umholi we-DA uthi kubukeka sengathi abanye osopolitiki bakhohliwe imisebenzi ekumele bayi. We've got an administration that has stopped caring about the people and is obsessing about itself. From the corruption and maladministration at the City Hall to the terrible living conditions and suffering of a community that is just simply being forgotten and not even being given the most basic dignity of toilets and sanitation and access to water. Steenhuisen uzoqhubeka avakashele esifundazweni Eastern Cape kusasa. Mlondi Khateb, SABC News eThekwini.